Sithi usabaningi isilomo samantombazane uKhuthuza khathi-ke exhakazisana noSamukelo laphana kwaMaye-Maye. Sawubona kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela yini Mathendo Toast Sinomze umqamulo amehla kabanye baqamela imali Jwazi. Ngala kwethu ungabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthonze ukulungela press subscribe button, share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma ngabe sikufakela video izoza fast kuwena. Noma-ke sithi uma une video yethu esekhulate high usheshe ukwazi ukuthi uyibone. Owaziwa ngoKhuthuza handsome laphana enkundleni zokuxhumana, owaziwa oyidumise kakhulu ngokuba unontanda kubukwa phinde futhi adansela iy'ngoma ey'hlukahlukene ogcina-ke esewumculi naye-ke laphana kumaskandi. Ngane zawethu kusabalala ividiyo la khona exhakazisana naye-ke uShezi laphana-ke uSamukelo Shezi kaMaye-Maye. Abantu abaningi babeke sebey'buza ukuthi ngempela akwenze njani uKhuthuza ngoba-ke akaziwana angakhuluma akaziwanga yilutho. Abanye abaningi base bakhumbula ukuthi uSamukelo naye-ke uKhuthuza kuke kwadlelwana iy'ntombi into ey'lwane besiy'tshela ukuthi i-content. Izinto ze-social media ngane zawethu ezinye sizinokudida kakhulu uyitshela ukuthi i-content kanti siku-serious uyitshela ukuthi ku-serious kanti i-content. Okay, ngane zakwethu ubeke uShandsome Khuthuza esefaka ividiyo la khona ethukwa uSamukelo uSamukelo la khona beyibhudela nabangani bakhe noma-ke bejabulisa nabangani bakhe. Wasebona ukuthi-ke akenze ividiyo ethuka uKhuthuza sechaza nokuthi wamdlela intombi kanjani. Khuthuza-ke shuthi ingxabano iqale lapha kabangasapholisa amaseko uma ngabe behlangana kaMaye-Maye kwase kuphakamelana imimoya njengoba-ke kunevidiyo yaKhuthuza evinjwa noma-ke bemkhuza kulento abezama ukuyenza laphana-ke esingazi ukuthi bakuzogcina kwenzakaleni kanzakwethu. Kodwa ngiphathela amavidiyo amabili njengamanje uSamukelo ethuke yena uKhuthuza noKhuthuza-ke esebanjwa khona laphana-ke kwaMaye-Maye exhakazisana naye uSamukelo. Asibambe namavidiyo ungakhohlwa ukulike ushare wenze sure ukuthi uyasubscribe. Handsome Khuthuza, amasimo boy, amasimo ntwana, amasimba boy. Ayishambe intombi umthetho. Ayishambe. Asisabe. Handsome Khuthuza. Asule serious phezu umthetho. Intombi phezu. Phezu umthetho. Ayona boy. Aleyo Khuthuza. Amasimo boy. Amasimo ntwana. Kuse. Mina nje. Mina nje masimo Khuthuza. Yama lapho. Ngicela le video le push. Uyiposta le video. Kuphathele zona-ke mntwana sekhaya ngalesi sikhathi ngicela ukuze i-comment section laphana-ke ukuthi ngempela wena uthini mayelana nalolo daba. Ngabe-ke lento ye-content isasebenza noma-ke abantu sebeyaxabana noma-ke lento yokuchwensana noma yokukhuluma